Hawu, musuke bethithiza la sa. Akithi khona la. Ikhona sa sa. Qala ukuthithiza la. Qoqo. Qoqo. Qoqona. Manje abayigwini abantu lana. Hayi baba ngeke hey. Qoqo. Hawu. Hey, ngiyabezwa into abemzala. Thela bamgeza. Ewu ma. Woza la. Ewu ma. Awutsheli abantu abasemnyango, batshele bangene. Bayeke baba ngumsindo la ekhaya. Awubanga umsindo la ekhaya. Ewu ma. Uthe mangenani alingabe kuba ngesicephe la. Hayi kulungile-ke mntanami. Ima wozosivulele ngoba manje. Ngena wena ngena ngena ngena. Asavezi. Qoqo. Ngena ngena ngena. Qoqo. Uzani kanjana? Oh. Mfana usilandele ukwazi isilungu ezintsha la ekhaya. Ngoba phela manje asazi lutho. Asabe khetha asabe. Asabe. Sabona wefazi. Awu ninjani kodwa? Eh usikhona. Hlala lapho wena. Hayi bo, MaDlamini. Yebo ma. Uyabuka lapho. Ngizohlala phansi. Isihlalo somnyeni wami njalo leso. Ngicela uze ngala ngingaze ngihlale. Ngixolisa we mama. Eyi Nobile lapho. bengingazi. Awu, hey. Anisho-ke MaDlamini. Nize ngani la ekhaya? Ye mama. Nize ngani la ekhaya? Hayi kona size ngeenyawo eyi. Amateksi vele nawo bebehlupha. Behlupha nize ngeenyawo la ekhaya. Yebo, ma. Uyazi ukuthi lezo nyawo zakho ungayithatha ukotiwe nazo. Kuba Kanjani manje, ma? Ngathi nginokugejana okuncanyana la ekhaya. Bengingazi wena ma kodwa uwena obuze mina manje nami bengifuna ukuthi nje ngikuphendule umbuzo wakho. MaDlamini asidluleke lapho. Yebo ma. Sekamgeza. Yebo ma. Awuze netiye apha. Hawu, siyabonga thele bemgeza. Nkosi ibusise. Uyazi kade ngikugcinile. Ehe. Manje awushoke MaDlamini. Yebo. Nize nifika ekuseni kangaka. Anisho nizofunani la kwami? Ehe MaDlamini. Ngiyabonga ma. Ngathi ngigcwalisela kwami manje ngathi ngincane. Hayibo, ugcwalisela ikwakho la ekhaya. Cha ukuthi ma angikwazi ukuphuza into encane. Ngathi kungigcwalisela kancane ngoba Eh, kufanele ukuthi angigabisele. Awukwazi ukuliphuza elincane ki kwakho. Hayi la ekhaya. Kwakho. Usungamane ukubeka ngoba manje uzolokhu nginezinto engaka. Nginganani mina? Ave ukhuluma kodwa mina. MaDlamini. Oh bengisakhuluma. Kahle kahle wena mama into esilethe la. Inja yakho isivele yadla amaqanda lapha kwami. Habe. Ungitshela ngalo mfana la ekhaya omncanyana. Yena impela nje uyancisha. Sufana into engaka impela nje. Hayi ke, Ah, ikwami phela asiqhubeke, ekhaya. asiqhubeke. Yona le ngathi nje inekhanjana ethe ukuthi nje. Iyona le ekhaya. Iyo. Imali manje wena MaDlamini iy'nhlelo zakho yithini njengoba uze la ekhaya. Kahle kahle wena ma bengingathandi ukuthi ingane yami ithi ukuhlawulelwa. Ngoba phela le nto eyenzekile iyaqala ngisho ukwenzeka. Iyaqala ukwenzeka. Yebo. Oh. Hey. Manje ungitshela ukuthi lo mfana wala ekhaya usone kwakho. Nje manje wena mama ngifuna le mntwana wami lo ahlawuleliwe. Kanjani mama awungichazele. Kahle kahle wena mama le ngane le ibiyidot ihlolwa. Uzogcala akhokhela ukuthi iyahlolwa. Lowo lowo 5k nje ukuthi iyahlolwa. Bese ke ukuthi hawu uvula umntanami ke kufanele ukuthi phela uthathile lokhuza yami. Lowo 50. Imali. Bese sihlanganiswa 55. Habe. Imali. Nali ibhada kaDlamini osibalikhulu. Lize la ekhaya lizobheda. We mama. Umfana wami la ekhaya ubengakaza lokuthi azwane nentombazane noma angitshele ngentombazane. Mina into engiyibonayo ngoba nomfana wami ubeyidot engakaza le ntombazane. Ngoba sebelale bowu-two ngibona ukuthi nje nawe mawami ungihlawulele ngo-50k lo khala ngawe ngoba umfana wami naye uhambile wayosoka le entabeni. Uyabona into engiyibonayo la mina ngibona ukuthi kuwu-50-50. Eyami ingane ayikazi ilale nentombazane kanti neyakho ibiqala ukulala nomfana wami. So into engiyibonayo mina ukuthi Lalela-ke lalela lalela lalela. Ima kwe mama, umZulu noma impondo? Ngumzulu. Imali angithi umzulu. Awuyazi yini indaba yokuthi intombazane iyahlawulela uma iqala ukulala nomfana. Akunandaba ukuthi imfana wakho unjani ukade eyidot noma kunjani. Mina maDlamini. Ngcono ngokubuya ngazi angibhedele. Okunye-ke futhi lalela, ngicela nemali yokuthi ubehlola lo muntu. Hey. Uvule ingane ehlolayo. Ubehlola. Ubehlola. Uweqe kanjani kwakhe ehlolwa? Ngichazele kabanzi. Weqe kanjani ehlolwa? Uyabona kunokushayisana kabi. Mina ngisola ukuthi vele lengane ibingakuhloniphi. Mhlambe bangaka sebedlulile nje mucabanga. Angazi ke kokudlula kodwa ingane yakho ngiyazi yona idlulile nayo. Mina ke into engibonayo hamba ogeza umuzi wakho. Mina wami ngizowugeza ngemali yami nalowo 50K okhuluma ngawo. Ngeke unuke mawami. Ngicela ungihambele ngingaze ngihlanye. Ngicela ungihambele, ngicela ungihambele, ngicela ungihambele. Manje, manje, manje. Uyabo? Wena wonke lo. Ngiyawucela kodwa lo 50K uhlanyile wena. Senginamaplani amaningi kabi ngale mali. Uyangisanganela wena asamba. Hamba. Hamba. Ngiyabuya we mama yezwa. Ngiya. Ngizobuya. Elakabani itiyo eliphuzayo? Ngizobuya. Ngiyayifuna le mali yezwa. Uyangizwa? Lo 50 ngiyawufuna. Ufuna? Okulandela uzobona. Ngasala mina. Nginamagitsi amegwazele. Mina ungachazi. Ngiyabuya. Asambe.